Okay, ayizobonana kusasa nginankinga. Sharp. Wengane zawethu sanibonani. Hey, thula mahosha ngithe thula sifebembatha. Wena uDubula bemdubula ididi ngomthondo. Nondindwa ngendunu bakudide bakuduba ngomdavazo Dr Mzone shangana umashaya isinqe sakho ngempokompoko. Mfazi indini ngikukhombe bafazini wabhala kaxeka kubo alabaster zwane. Abafazi abayishaya kusamadoda ngithi nawe umfanyana oyishaya kusamfazi ngendunu ethikizelayo. Wena uma khotha umsoka mawesende manambithi inkununu kakhehlelezi gwalandini. Sichaza matha sexoki makhaxambano uyaxova uyaxabanisa kwezokuxhumana. Akumanga kulomkhanxala kaMgodoyi. Phatho mama kwanongoma salahlekele umama uMbatha wayemiswa kwexoxo libhosha ngathi mina nangu umama uMbatha ko TikTok usezibiza uDubula ngithi bamdubula ididi ngama spams phezulu ko Kempton Park eGoli nase Sandton mayofeba. Utshelwa yimini igalgove eligwavuma ligoloza ligijimiso maligatsho bakhulu ukudeke emgodini obugujwe ugandaganda wagandayo onogada bagada. Ingqongqo lengqondongqondo enqobe ngokukhashaqala ogqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela kuhlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa ayinqeni ukubaqonda ngqo maqede banqubuzela bomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili khumponga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanya wahlehlisa ngwahlakaze ngwahleke sengwahlabe ngohlamvu lenhlali bathatha Dubula izokuthatha inhlali bathatha mfana qaphela asuka Mphethe uKingBhaka umfokanzama unogwaja obhajwa ikhulule. Ingqwele ebhuqabhuqa imizi yamadoda ngotholo lodwa likamentshisi xama uxakile. Sengashuba kusengenzeka noma yini. Idama elingasho ubusika nehlobo. Angithi ithuluza kaHam naluthola ensimini. Suka benge ngikushiye emfokanzama benge ngikushiye eKingBhaka. Iqhawe